sike sabamba ngezathi ngaphakathi abantu bangangebutho likaZulu sayempini sike sabuzana nobaba uMshumayeli ukuthi kube labantu bangaphandle bebezosanela nabo 350 kona bebezohlalaphi ngoba kunezidawo namanje sisakhala ngemchaso sifike kwelinye igumbi belingenalutho ngaphandle kwemali uma sibabuza ukuthi le mali ngeyani bathi singasondeli le mali ibambela abanikazi sithi kanjani bathi imali emzansi kwazi ukuthenga konke ngisho ikululeke imbali itshe ledidikela abangenalutho ingakho likwazi ukumgweba nomsulu mawungazi ngikhuluma ngani hamba ubuzo osopolitiki kanye nosaziwayo kukangaki kuboshwa omunye wabo kuduka amadokodo noma kuba isikhashana kushaya into yasabusika zidla amahlanga kukangaki kuduka izigidigidi zamalande South Africa maqedwe udaba lishabalale njengamazolo ebonilanga hey hulumeni siyacela uma kuphinda kwenzeka ukhwabanisa ezinye izigidi zamarandi ubopha thina ngoba noma ngasuka umbhikisho kuleli namhlanje ubopha thina intshukantsukane